bashaya ngisho abasebenzi bami kade befaka itende, bashaya ngisho itende uqobolalo, bashaya ngisho imbuzi kade ikhona, kwashawa ngisho isidumbu sakhe umnqobi yena lo ongasekho. Bamkhahlela ibhokisi lashona le lafa waginqika phansi kwabe imessage. It's not supposed to happen that way. Sebe ngeshumi nambili ke lishayeleke lona ihora lesithupha kona ngomsakazo weNtokozo FM 101.2 masana kuvulela thathe lelithuba sikubingelele sikwamukele kulona ke uhlelo lwezindaba zomphakathi semseneke mina nawe na kanjani ke uthi sohamba sekuyena ke umhlonishwa umuzi kayise wakahlengwa koyilunga lenhlangano enkulu yaseningizimu Afrika ebhekelele kakhulukazi kuyabangcwabi abakhona la eningizimu Afrika inafupa SA thathe ithuba sikubingelele emhlonishwa sikwamukele kulona uhlelo. Ngibingelele Mjalifa mfoka baba ngibele nabalaleli emakhaya. Kwintokozo kakhulu umhlonishwa ukuthi sikanye nawe ke sibonga kakhulu ke ukuthi ke uthe uMatasa sizwile ke na izolo nanamuhla ukuthi amaziko abezindaba abekudonsa left election center kodwa wathi ke kodwa ngoba siumsakazo kohlezi ke usebenzisana kahle nawe wathi uzoyifikela amathupha sabonga kakhulu kuloko ke sikushayela ihlombe elikhulu mfethu ngifisa sibheke uhlangothi lwesigameko senzeke ngempela sonto kumngcwabo wakhe ke umnqobi wakanzimande sibonile ke ukuthi cha impela njengoba ke nisethimbeni labangcwabi nibe ingxenye yokuthi ke nihambele imingcwabo nithamele kwesinye isikhathi mgcine futhi kuba yinina enibasingathayo kube nemibiko eminingi yokuphazamiseka ikakhulukazi ke kwako ke ukusebenza ukuvelile ke ukuthi nakubona ababekade bengabangcwabi babe nako ke ukuphazamiseka mhlawumbe sibheke kulolu hlangothi ukuthi ezimweni ezifunze lezi la khona usolo uthola ukuthi kunelunga lomphakathi elisolwa kwigameko mhlawumbe ke zokuhlukumeza nomphakathi uma sezidlulile emhlabeni mhlawumbe ke bese kuba khona inkinga izoba khona nina njengabangcwabi noma nje inhlangano emela abangcwabi ningena kanjani nithinteka kanjani? Cha emfoka baba umuntu ufisa uqale athatha ithuba nje abonga ukuthi usibize endlini zomsakazo sizokhuluma nabalaleli ekhaya nakube khona ke isimo sami namhlanje singafani nezinye izinto kodwa ngithe nje uma ungibiza angiphuthume ngize mhlambe umuntu ke uyafisa nokusho ukuthi ungenye yamadoda engihlonipha kakhulu lo mkhakha wezokusakaza so uma ungibiza ngaso sonke isikhathi ngiziphusha noma umzimba ungasafuni ungavumi siyabonga kakhulu mfowethu nayo futhi Intokozo FM ngihlonipha kakhulu isiteshi esoqala esathi mazivula siqala nqa ukusakaza sangibiza ukuthi angizokhuluma nabalaleli ngaleso sikhathi mangikhumbula kahle nani sakazela endlini encane nje emlazi kwathi yebo singazi nokuthi obani abalaleli eminyango engathi mangiphuma ngeza umuntu ethi ngikuzwile emsakazweni ngase ngithi ukudonsa umoya ngathi kanti ukhona besilalela so siyafisa ukuthi nikhule mfoka abantu umsakazo nikhule nani ke nje njengabasakazi abantu abakwazi ukuthi umphakathi wakithi nosebenzele ngaphandle kokubheka inzuzo ngelinye ilanga njoba selini bangaka la nivela khona kokude nisaya kude futhi siyathemba ake sibuyele kulolu daba ke esikhuluma ngalo la namhlanje ukuze umuntu mhlawumbe abeke abalaleli emakhaya esithombeni ukuthi kwenzakalani noma ngime kwi-platform yokuthi ngikhulumela abangcwabi namhlanje le iqondene ngqo nami iqondene ngqo nawe siqo sakho ngoba yime bekade ngiconductor le ya funeral inkampani yami iBJ Funeral Directors ngicabanga ukuthi abantu abaningi bayaqala nokuzwa ngiphimisa igama lenkampani yami emsakazweni ngoba ngiqikelele ukuthi mangikhulumela abangcwabi angithathi iplatform yokukhulumela abangcwabi bese ngisebenzise ekutheni ngakhe udumo for inkampani yami kodwa kulokhu ngoba naku isimo sikanje kufanele ngikuchaze lokho thina njengabangcwabi baka BJ Funeral Directors singcwaba wonke umuntu odlulile emhlabeni yes wonke umuntu oza lapha kwa BJ Funeral Directors usuke
either ushonelwe noma yena ushonile, akasekho noma isihlobo sakhe asisekho. So uma umzimba ungena kuthina awungeni emfoka baba enkantolo, futhi awungeni ezulwini la ekufanele uvume khona izono zawo bese siyawujaja. Yes, We cannot judge thina. Ngiye ngizwe bethi abanye we listen, we do not judge. Thina we bury, we do not judge. Okay. So once you come to us, kufanele sikuphathe ngenhlonipho nangesizotha, noma ngabe kuthiwa ubulala emgaqweni wena einsukwini zokuphila kwakho, kodwa uma usukuthina kufanele sikuphathe ngenhlonipho nangesizotha. Kwa BJ into esihambisa phambili leyo, ukuthi umzimba womuntu mawususa ezandleni zethu kumele siwuphathe ngesizotha nangenhlonipho. Ikakhulukazi uma kukhona ama cases are complicated, mina Mathupha ngiseza mina emotuary because I specialize ngalento ekuthiwa i-body reconstruction. Okay. Kusho ukuthi umuntu uma elimele kakhulu engasabonakali kahle, engasabukeki, bavama ukungilanda nabanye kabangcwabi ebese ngizokwenza umuntu wabo abe ne lifelike look. Umbuka kube ngathi uyaphila, kumsebenzi engispecialize ngawo lo. So nakhona kulomzimba kalomfana ubusesimene esinjalo, bangibiza ke kwa BJ officeini ukuthi hayi mphathi wangathi lo mzimba usodinga wena, kwawukufika kwami ngawulungiselela waba esimeni esinjalo. At the time ufika lo mzimba bengena idea yokuthi ubani lo. Okay. Even if bengine idea yokuthi ubani lo engimthintayo nengimlungisayo nengimbuyisele esimeni sokuthi abukeke, I was still going to do it because umsebenzi lo kumina engawufungela ukuthi makufika umzimba phambi kwami ngizowuphatha kanje. Ayikho ke indlela engayihlukisa ekutheni manje ngiphethe umfundisi, manje ngiphethe isela, manje ngiphethe upresident, manje ngiphethe iphara. Angikwazi ukwenza njalo. Everyone umephambi kwami is the same. So that's what we did at BJ Funeral Directors. Ngisho lokho, yes, ukwenzela ukuthi uma sesihamba nenkulumo yethu abantu bengangithathi mhlambe bese bengifaka ohlangothini labantu abathisi. Okay. Angiyazi West, angeke ngibakhombe ngisho bakhomba bafane beWest. Kodwa umuntu mase phambi kwami, lowo muntu usuke somzimba ekufanele uyobekwa ngesizotha. Right, mabusana uvuleleka umsakazo Intokozo FM 101.2 sinayike umhlonishwa umuzi kayise wakaHlengo ke ungomunye wabaholi kuyona ke inhlangano ke ebhekelele kakhulu abangcwabi khona la eNingizimu Afrika eseqinisekisile ukuthi umzimba kaMnqobi Nzimande wawufinyelele ezandleni zabo njengenkampani yakhe ke ukuthi kube yiyo egcina ke wenza umsebenzi ukuthi agcine ke efihleke ngendlela esizotha. Siyazwa mfethu iba mningi imbiko ethi ngolosihlanu kwagcina kubili nako kuphaza mseka kumlindelo ungena ohlangothini lokuthi sisuke sazi ukuthi uma nenza konke kumsebenzi even inhlelo zawo ke uzawumlindelo nisuke ninazo lezo inhlelo. Yebo kunjalo. In fact ngifuna ukuyigcizelela le yokuthi makufika umnqobi. Yes, umnqobi Nzimande. Ndimande, yes. Besingazi ukuthi uba. The only time mina I discovered ukuthi umnqobi Ndimande ngubani ingalesikhathi ngiyobhuka umgodi ama halls because emaholo wonke bebemnqabela. Bemnqaba lo mngcwabo. Uvele kuthiwa umngcwabo kaNdimande ayingeke. Ngingazi ukuthi yini leyo. Up until ngifike emathuneni sengikukhokhelile umgodi sebethi no asikwazi ukunika umgodi. And that's when I said no. Akekho wani umuntu kumele angangcwatshwa, wonke umuntu kumele angcwatshwe. Futhi awukwazi ukunqabela umuntu umgodi ngenxa yesibongo sakhe. And ngaleso sikhathi mina angazi nokuthi ubani yena lo fika na yes. Siyilwe lempi yokuthi kumele angcwatshiwe, kumele athole iholi, kumele athole umgodi. Size siyiwine because I work on facts mina and I work on rules. Yes. Uhulumeni asebenza ngaphansi kwawo.
mase eqedile le ntombazana usiyangichazela ukuthi uyamazi lo muntu usibanibani lo. That's the only time sengithi aw kanti ngiphethe usibanibani. And I did not know because age kaMnqobi inkathi emenyezelwa I think umphathi umkhwanyazi wathi umfana una 22 years, right? And mina ngiphethe umfana ona 24 years. So it didn't click ukuthi it's the same person le ngimphethe. When just to fast forward it, uma silungiselela ngithi sibanibani ngicela ngifakele itende ngithumela abasebenzi bami bahambe bakho bayofaka itende. Then ngicela labo dadewethu esivama ukusebenza nabo we catering, because we at BJ we do not do catering thina ngokwethu. We like to outsource, give everyone an opportunity to make money, share the little money that we are making. So mangibacela dadewethu it's your turn now, athi no hayi ngeke ngikwazi. Ngithi hayi kusho busy ngivala ifoni ngeke komunye. Athi omunye hayi lo munye ugcine ngitshelile wayenza quotation wenza yonke into savumelana mase kufanele asebenze angifonele athi hayi ubaba akavumi. Ngithi ubaba akavumi ungenaphi manje ubaba? Angikwazi manje ukusho njalo ngoba phela vele umama ekhaya. Ubaba akavumi uthi akuphephile. Akuphephile manje. Then nabasebenzi abasafuna ukuya khona. So nobody wanted to come any close to umngcwabo kaMnqobi. So we were left ekutheni manje okay, if catering cannot be provided, then the family can do it. Because it's common ukuthi vele abantu bazipheke. I had to go back to the family ngithi hayi catering uthi uyasaba. The next call I get was from inkampani yamabhasi sebehoqisile ibhasi labo bazosirefund. And this is where it's clicked ukuthi hayi kuyonakala ngempela ke manje. Kunzima ke manje. We went to option yamatekisi. Amatekisi avuma. Then the next thing amatekisi awasafuna ukuya emgcwabeni. Yaba khona le worry kimi ukuthi no ngathi kuzodinga ukuthi kube namaphoyisa la so that we are safe. Yes. Ngithe sisayikhuluma leyo waseyafona umphathi wamaphoyisa engibuza ukuthi lo mzimba kumina yini. Mind umzimba thina ufike ngo2 ngo4 kufanele uphume. Yes. We only had 2 hours to prepare. Yonke lenkade siyenze lapha was only prepared in 2 hours. So uma efona umphathi uthi abakubo kamfana they are not cooperating with yena. Ngithi mina will cooperate because ngise businessini. Futhi ngiyayibona into ekumele yenzeke. Yes, and umthetho uyangiphoqa ukuthi uma sekufika abantu bomthetho we must cooperate. Then siyavumelana ke ukuthi umngcwabo uzohamba kanje right from the beginning to the end. Sibambisene namaphoyisa ukuthi even ephuma azofika amaphoyisa. Uyabo? Am escort azayofika. Then they tell me there's no need ukuthi nize nifike la because akuna zigebengu mhlambe ezila uma nikhuluma ngezigebengu. But halfway home then yes kuvunyelane kanjalo. Kanti angazi ukuthi the same police that I'm thinking and hoping ukuthi will be providing a safety for one abasebenzi bami, 2 ifamily nabantu bomphakathi around. Are very same people abazoshintsha mase kufika umzimba lapha. Awu bengiqala ukuyibona. Angifuni ukuzwakala kabi. Amaphoyisa ngiyafisa ukusebenzisana nawo at all material time. Futhi siyawubonga umsebenzi awenzayo when it comes to this type of criminal activities and criminals at large. But behavior yawo ngolesihlanu makufika umzimba it's appalling. Uma ufika nje umzimba umalume efika nomzimba lapha ekhaya afika amaphoyisa wathi ungena umzimba angena amaphoyisa mengena avela athi nje akho umuntu ozongcwatshwa la. Hawu mabe sabheke lokho saqhuma isibhaqo eshaya abantu abasecekeni kwasani makhelwane gogo mkhulu everything bashaya ngisho abasebenzi bami kade befaka itende bashaya ngisho itende uqobolalo bashaya ngisho imbuzi kade ikhona kwashawa ngisho isidumbu sakhe umnqobi yena lo
ongasekho bamkhahlela ibhokisi lashona le lafa waginqika phansi kwabe imessage it's not supposed to happen that way. Yes. Now I'm not defending umufi. Izwakala kahle kakhulu ukuthi wawusemsebenzini kuyilungelo lawo wonke umuntu ukuthi ubeke iphuzu libalekile ukuthi kuyilungelo lawo wonke umuntu ukuthi egcineni kosuku angcwatshwe. Exactly. Uyabona emfoka baba ukube amaphoyisa ayengafuni umngcwabo ube khona. Ayenawo ama-powers okwenza lokho. They should have arrested the body. Yes. Kept it in a government mortuary and declare it as a pauper. Ubebengamhlalisa ngoba kuvama kuba nama waiting period lapha ya. Ubengahlala umzimba kaMnqobi kuze kube u6 months ehlezi lapha emakhazini kaHulumeni kuze kufike ithuba lakhe kwilist athathwe ayongcwatshwa with no attendance ifamily ingafiki angaziwa nokuthi wangcwatshwa wapi. If that is what the police wanted or bebengamfaka kwi pauper burial le ebizwa ngeindigent and say kwi family attend abantu abawu14 kuphela because that's the maximum number of people to attend. So there were all those avenues but they did not use those avenues. But abakwenzile ukuthatha umzimba bawu release. You see mawuthatha umzimba egovernment mortuary kunalento kuthiwa it's a release form or a gate pass slip. Yes. That shows ukuthi the body has been handed over to you, has been released to the family. Sewunelungelo lokuthi ube nabo ube ngakuwena uwenze ngokweinhlelo zakho. Exactly. Otherwise amaphoyisa kwangafanele release umzimba awuyise kwifamily if ungafanele ufike kwifamily. Now I'm saying this and I'm saying it maybe ngesikhathi esimbi ngoba ngisho kumuntu okwaziwa ukuthi ubehlupha kodwa ngiyafisa umphakathi wazi ukuthi uma umzimba usunikewe ezandleni zakho wena kuphela unelungelo lokujaji ukuthi wenzani ngawo. Awakwazi amaphoyisa ukuthi afika kunikeza umzimba ahathi hambe uyongcwaba aphinde wona abuye athi angeke uzungcwabe ungcwabe kanje ungcwabe ngalesikhathi akwenzeki kanjalo. They shouldn't have released umzimba kaMnqobi at all so that we do not have drama. Ngangazi ukuthi ukufika kwawo amaphoyisa azofika azodala isimo esi right of which they did an excellent job. Unfortunately ama department amaphoyisa kade khona lapha behlukahlukile. There was SAPS and then there was this unit lekade shaya kakhulu engafuni ukuyibiza ngegama layo ngoba ibithela induku akekho sindile kuleya nduku yabo. Mhlawumbe ngesibheke emhlonishwa kuseleke amanenjana sizohamba siye konendabeni masibuya bese siza kuqhubeka nokuyibheka ukuthi ngaloko ilanga lomngcwabo ke isimo sibe kanjani emabuya uvulela umsakazo sethe lithuba sikubingelele sikwamukele kulona uhlelo lwezindaba zomphakathi sinaso ke sambili sethu umuzi kayise wakahlengwa uyilunga labaholi bayo ke inhlangano emela abangcwabi eNingizimu Afrika inafupa SA sobheka kabanzi ke umngcwabo wakhe ke Mnqobi ndimande ukubekwayo ukuthi kwaba negameke eziningi ezenzakala ezinye zazo sethe wayicacisa kodwa ngenxa yesikhathi sethu esisikhomba ukuthi asambe sekuyena ubhloko lomswenko Wonderboy wakaNgcobo kuyena osiphathele indaba ezigcwele zokubumbana kanje okugamanxa kwera lesopa emva kwazo size kosonga naye ke ubaba uhlengwa FM azinjengoba zinjalo. Izokwenyuka imali ekhokhwa kuma toll gate akuleli kusuka ngenyanga ezoqalwa. Isikhathi u6:30 ntambama le indaba eziphelele ezentokozo FM nezokugcina osukwini uzathulelwa uWanda ubhlukwe lokuswenka wakwaNgcobo sawubona mlaleli. Inhlangano iWorld Health Organization inohlelo lwemishanguzo yamahhala einganeni eziguliswa isifo somdlavuza. WHO yethule uhlelo olusha lokukhiqizwa kwemishanguzo yamahhala ezosiza inkulungwane ezingane eziphila ngaphansi kwesimo sezimali esiphansi ngokunjalo nesiphakathi nendawo emhlabeni emizamweni yokukhulisa isibalo sabantu abaphila nalesi sifo.
imithi yokuqala isithunyelwe eMongolia uhulumeni asebenza ngaphansi kwawo. Mase eqedile le ntombazana usiyangichazela ukuthi uyamazi lo muntu usibanibani lo. That's the only time sengithi aw kanti ngiphethe usibanibani. And I did not know because age kaMnqobi ngathi emenyezelwa I think umphathi umkhwanyazi wathi umfana una 22 years, right? And mina ngiphethe umfana ona 24 years. So it didn't click ukuthi it's the same person lengimphethe. When just to fast forward it, uma silungiselela ngithi sibanibani ngicela ngifakele itente ngithumela abasebenzi bami bahambe bakho bayofaka itente. Then ngicela labo dadewethu esivama ukusebenza nabo we catering because we at BJ we do not do catering thina ngokwethu. We like to outsource. Give everyone an opportunity to make money, share the little money that we are making. So mangibacela dadewethu it's your turn now. Athi no. Hayi ngeke ngikwazi. Ngithi akusho busy ngivala ifoni ngeke omunye. Athi omunye hayi lo omunye ugcine ngitshelile. Wenza quotation wenza yonke into savumelana. Mase kufanele asebenze angifonele athi hayi ubaba akavumi. Ngithi ubaba akavumi ungena manje ubaba. Angikwazi manje ukusho njalo ngoba phela vele umama ekhaya. Ubaba akavumi uthi akuphephile. Akuphephile manje. Then nabasebenzi abasafuna ukuya khona. So nobody wanted to come any close to umngcwabo kaMnqobi. So we were left ekutheni manje okay if catering cannot be provided then the family can do it. Because it's common ukuthi vele abantu bazipheke. Yes, I had to go back to the family ngithi hayi catering uthi uyasaba. The next call I get was from inkampani yamabhasi sebehoqisile ibhasi labo bazosirefund. And this is where it's clicked ukuthi hayi kuyonakala ngempela ke manje. Kunzima ke manje. We went to option yamatekisi. Amatekisi avuma. Then the next thing amatekisi awasafuna ukuya emgcwabeni. Yaba khona le worry kimi ukuthi no ngathi kuzodinga ukuthi kube namaphoyisa la so that we are safe. Yes. Ngithe sisayikhuluma leyo waseyafona umphathi wamaphoyisa engibuza ukuthi lo mzimba kumina yini mind umzimba thina ufike ngo2 ngo4 kufanele uphume. Yes. We only had 2 hours to prepare. Yonke lenkade siyenze lapha was only prepared in 2 hours. So uma efona umphathi uthi abakubo kamfana they are not cooperating with yena. Ngithi mina will cooperate because ngise businessini. Futhi ngiyayibona into ekumele yenzeke. Yes, and umthetho uyangiphoqa ukuthi uma sekufika abantu bomthetho we must cooperate. Then siyavumelana ke ukuthi umngcwabo uzohamba kanje right from the beginning to the end. Sibambisene namaphoyisa ukuthi even ephuma azofika amaphoyisa. Uyabo? Am escort azayofika. Then they tell me there's no need ukuthi nize nifike la because akuna zigebengu mhlambe ezila uma ngikhuluma ngezigebengu. But halfway home then yes kuvunyelane kanjalo. Kanti angazi ukuthi the same police that I'm thinking and hoping ukuthi will be providing a safety for one abasebenzi bami, 2 ifamily nabantu bomphakathi around. Are the very same people abazoshintsha mase kufika umzimba lapha. Awu. Bengiqala ukuyibona. Angifuni ukuzwakala kabi. Amaphoyisa ngiyafisa ukusebenzisana nawo at all material time. Futhi siyawubonga umsebenzi awenzayo when it comes to this type of criminal activities and criminals at large. But behavior yawo ngolesihlanu makufika umzimba it's appalling. Uma ufika nje umzimba umalume efika nomzimba lapha ekhaya afika amaphoyisa wathi ungena umzimba angena amaphoyisa mengena avela athi nje akho umuntu ozongcwatshwa la. Hawu mabe sabheke lokho saqhuma isibhaqo eshaya abantu abasegcekeni
kwasani makhelwane gogo mkhulu everything bashaya ngisho abasebenzi bami kade befaka itende bashaya ngisho itende uqobolalo bashaya ngisho imbuzi kade ikhona kwashawa ngisho isidumbu sakhe umnqobi yena lo ongasekho bamkhahlela ibhokisi lashona le lafa waginqika phansi kwabe imessage it's not supposed to happen that way. Now I'm not defending umufi. Izwakala kahle kakhulu ukuthi wawusemsebenzini kuyilungelo lawo wonke umuntu ukuthi ubeke iphuzu elibalekile ukuthi kuyilungelo lawo wonke umuntu ukuthi egcineni kosuku angcwatshwe. Exactly. Uyabona emfoka baba ukube amaphoyisa ayengafuni umngcwabo ube khona ayenawo ama-powers okwenza lokho. They should have arrested the body, kept it in a government mortuary and declare it as a pauper. Ubebengamhlalisa ngoba kuvama kuba nama waiting period lapha ya ubengahlala umzimba kaMnqobi kuze kube u6 months ehlezi lapha emakhazini kahulumeni kuze kufike ithuba lakhe kwilist athathwe ayongcwatshwa with no attendance ifamily ingafiki angaziwa nokuthi wangcwatshwa wapi. If that is what the police wanted or bebengamfaka kwi pauper burial le ebizwa ngeindigent and say kwi family attend abantu abawu14 kuphela because that's the maximum number of people to attend. So there were all those avenues but they did not use those avenues. But abakwenzile ukuthatha umzimba bawu release. You see mawuthatha umzimba egovernment mortuary kunalento kuthiwa it's a release form or a gate pass slip. Yes. That shows ukuthi the body has been handed over to you, has been released to the family. Sewunelungelo lokuthi ube nabo ube ngakuwena uwenze ngokweinhlelo zakho. Exactly. Otherwise amaphoyisa kwangafanele release umzimba awuyise kwifamily if ungafanele ufike kwifamily. Now I'm saying this and I'm saying it maybe ngesikhathi esimbi ngoba ngisho kumuntu okwaziwa ngokuthi ubehlupha kodwa ngiyafisa umphakathi wazi ukuthi uma umzimba usunikewe ezandleni zakho wena kuphela onelungelo lokujaji ukuthi wenzani ngawo. Awakwazi amaphoyisa ukuthi afika kunikeza umzimba athi hambe uyongcwaba aphinde wona abuye athi angeke uzungcwabe mawungcwaba ungcwabe kanje ungcwabe ngalesikhathi akwenzeki kanjalo. They shouldn't have released umzimba kaMnqobi at all so that we do not have drama. Ngangazi ukuthi ukufika kwawo amaphoyisa azofika azodala isimo esi-right of which they did an excellent job. Unfortunately ama department amaphoyisa kade khona lapha behlukahlukile. There was City Police, there was SAPS and then there was this unit le kade shaya kakhulu engafuni ukuyibiza ngegama layo ngoba ibithela induku akekho sindile kuleya nduku yabo. Besina communication namaphoyisa. Yes. At all material time. So bekuya ukuthi uma izinto iphume esandleni ngikwazi ukuthi ngimthinta umphathi. Okay. And bekubonakala futhi ukuthi sengimthintile ngoba leyo nto ekade mhlambe bese beyenza bebe bayiyeke. Kodwa noma ngabe bayiyeka ibisiyenzekile. Ngicabanga ukuthi thina singabantu abamnyama. Yes. Angikhumbula ukuthi kunabo ubuntu ukukhahlela isidumbu. Kuyinto ethanda ke ukuthi ingabi ngaphansi kosikompilo. Noma ngabe kuthiwa isikabani. Yes. Ukusikhahlela sesebhokisini usikhahlele lifi ibhokisi siphume siginqike. Akuyona into right leyo. Akuyona futhi into right ukukhahlela imbuzi ngoba imbuzi ayazi lutho. Ayikazi ibambe umuntu inkunzi imbuzi. Angicabanga ukuthi ukushaya umalume ubaba womfana omakhelwane was warranted because ngicabanga ukuthi njoba hlezi la sonke umuntu nomuntu ekhaya kuba ikhona ingane ethile ehluphayo ekhaya noma ingasekho endlini immediately but ehlobeni. We understand ufikile kunomfana wakini ozalo umfowenu ohluphayo noma ozalo udadewenu ikakhulukazi izingane lezi ezalwa odade bethu izona ezisuke zinokuhlupa. Yes. Uma ngiyafika njengomalume ngiexpecthe ukuthi
ngihole lo mntwana ngehlahla ngimfake ekhaya noma ngimkhiphe aye emathuneni mase ngishayelwa ukuthi yena uyaganga it doesn't really add up ikakhulukazi thina ke njengabangcwabi it was for the first time ishawa amaphoyisa. We have never had that before. We always work together namaphoyisa and okungiphathe kabi kakhulu ukuthi abasebenzi bami bebegqoke iuniform. You could make a difference between umuntu wendawo nomsebenzi and umsebenzi usuke ehle emotweni ame emotweni yakhe angayishiya imoto yakhe. So into eyenzakalile ayibanga yinhle futhi siyafisa ukuthi going forward ingenzeki. Azikho ke nezinyathelo esifuna nokuyithatha maybe against amaphoyisa or whatsoever kodwa nje siyafisa ukuthi sikuzwakalise ukuthi when you are trusted with the authority do not abuse it because obese kwenzeka lapha na bese kuyi abuse of power by the police. Uma besashaya igebengu we have nothing to do with it asikhulumi. Ngicabanga ukuthi ekseni umngcwabo enkathi usekufanele uhambe. Yes. Umphathi sevumile ukuthi ake manje akuhanjwe. Or in fact at my arrival ngifice abantu beleliswe emgaqweni bonke belele emgaqweni ngeziso kunamanzi lapha amalungu omphakathi nabomndeni amalungu omphakathi belele lapha yaphansi. Ngabuza ukuthi why are these people here? Kwathiwa no they are trying to but in arrest the situation. Ngithi mina but you're not arresting the situation uma uthatha abantu abezemgcwabeni obalalise phansi. Athi omunye abantu besilisa abavumelekile emgcwabeni. Ngithi mina who says so? Because we had an arrangement thina. Yes. As to how the funeral will be conducted and proceed. So baze ke baqala babadedela babavusa ke. Bese lesikhathi sekufanele manje kuthatha umzimba lapha phezulu uze la mind uyibhokisi ihlakazekile angithi seliboshwe ngentambo. You cannot hold umuntu noma umzimba ngoba ibhokisi ihlakazekile. Yes, isimo sekuyisimo esingasajwayelekile singasalawuleki. Sekufanele manje sibe nengubo sibeke ibhokisi phekwe ngubo silibambe ngengubo. Abantu besifazane bazolibamba kanjani? Those were my questions. Bazolibamba kanjani abantu besifazane lebhokisi elingasabambeki? Bevela abantu besifazane bengakujwayele ukubamba ibhokisi liphila. So only then amaphoyisa abadedela ke labafana akade bekhona lapha bendawo nganyuka nabo bafike balibamba ibhokisi sehlele enzansi. Now sekufanele kiwe esontweni kufika omunye futhi uthi no ayikho inkonzo. You're not going to have oqhamuka kulona uphiko labo mthetho. Yes. Uyabo ngize ngagcina nami sengiphendula kabi ngithi ayikho ke lonto le. Lesho ayikho. Abuya ze kumina athi uthini ngimphindele ngithi lesho ayikho. Laba bayemgcwabeni. You had an opportunity. I said what I just said now. Yes. You had an opportunity to arrest the body. You released the body because you knew there was going to be a funeral. Allow these people ukuthi bayemgcwabeni. After I've said that wawehlisa kumoya the unfortunate part is that wonke lamaphoyisa agqoka amakhupha alikho libonayo ukuthi ilona li. Yes. So even engathi abekwe la wonke kade ekhona kuthiwa ukhombo okushayile angeke uzukwazi kumkhomba ngoba bebengabonakali bonke uyabona. Yes. But in the end when we went sesiyale esontweni that ngaleso sikhathi izinto zishintshile because we were dealing with SAPS now. Okay, yes, Yeah. yes. So SAPS abantu babonayo umphathi wakho uyeza approach nikhulume naye nihlele isikhathi kuthi sisoswa ngasikhatsini la and everything like that. But the other unit even that unit when they speak to amanye amaphoyisa ama SAPS bawathembisa induku nawo ngize ngangaqaka ukuthi uma wena uyiphoyisa uthi uzoshayela inye iphoyisa kanti umthetho usebenza kanjani. There was an Indian guy lapha emathuneni uyi Metropolis bamxoshisa kwengane bemsusa emathuneni like a little child. Yes, they provide some sort of hope for us, but the behavior iyona kuyiyona eyenza izinto zingabi zinhle kakhulu eyenza izinto zingabe zinhle at all. Well, I want to say this
but kufana nokuthela amanzi emhlane wedada lokho sengathi abafana emalokishini bangayiyeka lento yokudubula uma kushoniwe. Okay, yes. Because when we left se-Afghanistan kanti iWHO ithi izophinda ithumele eminye eKadwa, eJordan, eNepal ngokunjalo naseZambia njengengxenye yeproject. Lemishanguzo ukulindeleke ukuba isize izingane ezingu-5,000 ezinecancer kulonyaka kanti okungenani ezibhedlela ezingu-30 kule indawo ezibaliwe. Inhlangano iSouth African Road Agency okuyiSANRAL yenze isimemezelo sokwenyuka kwemali ekhokhwa kuma-toll gates akuleli okuzokwenzeka ngomhla ka-1 kuMarch. Kanti le nhlangano isimemezele ukwenyuka ngo-4.8% kuwo wonke amaplaza. Lokhu kunyuka kugunyazwe ngeledlule. Abashayeli beimoto ezincane abamatekisi ngokunjalo nabezithuthuthu bazokhokha u50 cent ngaphezulu kwemali abayikhokhayo kumanje. eMarine Hill Toll Plaza okwenza kube ngu16 rand kusuka mhla lulunye kuMarch. Kanti izimoto zesisindo esiphakathi nendawo ezifana namabhasi nazo zizokhokha u29 rand ngaphezulu eMarine Hill ngenkathi izimoto ezinesisindo esikhulu njengama-truck izonyuka ngo1 rand. Ungqongqoshe weindaba zangaphandle nokubambisana uRonald Lamula uthi ukubuyisa iSANDF eDRC kuzoba ngaphezulu kokubeka ikhali phansi. Uthi uhulumeni ubhekene nengcindezi yokudonsa abadali boxolo baseDRC emva kokuba amasosha angu14 esweleka ngenkathi ebhekene namavukela mbuso ama-M23. uLamula obekhuluma ngenkathi kunenkulumo mpikiswano eParliament ngomsombuluko uye wabeka kanjena. I want to say that an abrupt withdrawal is not even a tactical retreat. It is even worse than a surrender. As with the numbers of armed groups in the area, there lies an ambush. How do you immediately withdraw when there are 150 armed groups that are not controlled by anyone? You are sending our troops yourself to an ambush because as Ayike angiyiphethele indaba ngokudonsa udaba oluhambe phambili nobeluthi izokwenyuka imali ekhokhwa kuma-toll gate akuleli kusuka ngenyanga ezoqalwa. Indaba zentokozo FM zinjengoba zinjalo. Izindaba zentokozo FM zinjengoba zinjalo. Alright ke sibonga kakhulu kuyena Wonderboy wakaNgcobo kade siphatheleke indaba zokugcina usukwini kanjani uma kubumbana ihora lesithupha kusasekuseni uNonjabulo Nyandeni uzofika ezokuphatheleke indaba zokuqala ke osukwini. Mhlonishwa siyabheka ke ukuthi impela sekuyilona ke ila mhlawumbe kuyasiqala siubheke umbuzo ukuthi uma nithole nihlangabezana nesimo sokuhlukumezeka ningabangcwabi nihlukunyezwa uphiko oluthize likahulumeni na indlela yokubika ukuthi ke naku sekonakela. No, listen, besina communication namaphoyisa. Yes. At all material time. So bekuya ukuthi uma izinto iphume esandleni ngikwazi ukuthi ngimthinta umphathi. Okay. And bekubonakala futhi ukuthi sengimthintile ngoba leyo nto ekade mhlambe bese beyenza bebe bayiyeke. Alright. Kodwa noma ngabe bayiyeka ibisiyenzekile. Ngicabanga ukuthi thina singabantu abamnyama. Yes, yes. Angikhumbula ukuthi kunabo ubuntu ukukhahlela isidomo. Kuyinto ethanda ke ukuthi ingabi ngaphansi kosikompilo. Noma ngabe kuthiwa isikabani. Yes. Ukusikhahlela sesebhoxini usikhahlele leaf ibhokisi siphume siginqike. Akuyona into right leyo. Akuyona futhi into right ukukhahlela imbuzi ngoba imbuzi ayazi lutho. Ayikazi ibambe umuntu inkunzi imbuzi. Angicabanga ukuthi ukushaya umalume ubaba womfana omakhelwane was warranted because ngicabanga ukuthi njoba hlezi la sonke umuntu nomuntu ekhaya kuba ikhona ingane ethile ehluphayo ekhaya noma ingasekho endlini immediately but ehlobeni we understand ufikile kunomfana wakini ozalo umfowenu ohluphayo noma ozalo udadewenu ikakhulukazi izingane lezi ezalwa odade bethu izona ezisuke
zinuhlu. Yes. Uma ngiyafika njengomalume ngiexpecthe ukuthi ngihole lo mntwana ngehlahla ngimfake ekhaya noma ngimkhiphe aye emathuneni mase ngishayelwa ukuthi yena uyaganga. It doesn't really add up. Ikakhulukazi thina ke njengabangcwabi, it was for the first time ishawa amaphoyisa. We have never had that before. We always work together namaphoyisa. And okungiphathe kabi kakhulu ukuthi abasebenzi bami bebegqoke iuniform. You could make a difference between umuntu wendawo nomsebenzi. And umsebenzi usuke ehle emotweni ame emotweni yakhe angayishiyi imoto yakhe. So into eyenzakalile ayibanga yinhle futhi siyafisa ukuthi going forward ingenzeki. Azikho ke nezinyathelo esifuna nokuyithatha maybe against amaphoyisa or whatsoever kodwa nje siyafisa ukuthi sikuzwakalise ukuthi when you are trusted with the authority, do not abuse it, because obese kwenzeka lapha na bese kuyi abuse of power by the police. Uma besashaya igebengu, we have nothing to do with it. Asikhulumi. Ngicabanga ukuthi ekseni umngcwabo enkathi usekufanele uhambe. Yes. Umphathi esevumile ukuthi ake manje akuhanjwe. Or in fact at my arrival ngifice abantu beleliswe emgaqweni bonke belele emgaqweni ngeziswa kunamanzi lapha amalungu omphakathi nabomndeni amalungu omphakathi belele lapha yaphansi. Ngabuza ukuthi why are these people here? What you know they are trying to arrest the situation. Ngithi mina but you're not arresting the situation uma uthatha abantu abezemgcwabeni obalalise phansi. Athi omunye abantu besilisa abavumelekile emgcwabeni. Ngithi mina who say so? Because we had an arrangement thina. Yes. As to how the funeral will be conducted and proceed. So baze ke baqala babadedela babavusa ke. Bese lesikhathi sekufanele manje kuthatha umzimba lapha phezulu uze la mind uyibhokisi ihlakazekile angithi seliboshwe ngentambo. You cannot hold umuntu noma umzimba ngoba ibhokisi ihlakazekile. Yes, isimo sekuyisimo esingasajwayelekile singasalawuleki. Sekufanele manje sibe nengubo sibeke ibhokisi phekwe ngubo silibambe ngengubo. Abantu besifazane bazolibamba kanjani? Those were my questions. Bazolibamba kanjani abantu besifazane lebhokisi elingasabambeki? Bevela abantu besifazane bengakujwayele ukubamba ibhokisi liphila. So only then amaphoyisa abadedela ke labafana akade bekhona lapha bendawo nganyuka nabo bafike balibamba ibhokisi sehlele enzansi. Now sekufanele kiwe esontweni kufika omunye futhi uthi no ayikho inkonzo. You're not going to have oqhamuka kulona uphiko labo umthetho. Yes. Uyabo ngize ngagcina nami sengiphendula kabi ngithi ayikho ke lonto le. Lesho ayikho. Abuya ze kumina uthini ngimphindele ngithi lesho ayikho. Laba bayemgcwabeni. You had an opportunity. I said what I just said now. Yes. You had an opportunity to arrest the body. You released the body because you knew there was going to be a funeral. Allow these people ukuthi bayemgcwabeni. After I've said that wawehlisa kumoya, the unfortunate part is that wonke lamaphoyisa agqoka amakhupha alikho libonayo ukuthi lona li. Yes. So even engathi abekwe la wonke kade ekhona kuthiwa ukhomba okushayile angeke uzukwazi kumkhomba ngoba bebengabonakali bonke. Uyabona? Yes. But in the end when we went sesiyale esontweni, that ngaleso sikhathi izinto ishintshile because we were dealing with SAPS now. Okay, yes, Yeah. yes. So SAPS abantu babonayo umphathi wakho uyeza approach nikhulume naye nihlele isikhathi kuthi sisosonga isikhatsini la and everything like that. But the other unit even that unit when they speak to amanye amaphoyisa ama SAPS bawathembisa induku nawo ngize ngaqaka ukuthi uma wena uyiphoyisa uthi uzoshayela inye iphoyisa kanti umthetho usebenza kanjani? There was an Indian guy lapha emathuneni uyi Metropolis bamxoshisa kwengane bemsusa emathuneni like a little child. Yes, they provide some sort of hope for us, but the behavior iyona kuyiyona eyenza izinto zingabi zinhle kakhulu.
eyenza izinto singabe zinhle at all. Well, I want to say this, but kufana nokuthela amanzi emhlane wedada lokho. Sengathi abafana emalokishini bangayiyeka lento yokudubula uma kushoniwe. Okay, yes. Because when we left ekseni nebhodi namaphoyisa sahamba, they started shooting. Amaphoyisa abuyele emuva. And after that, it's history now that sekunabanye abangeke emhlabeni. Because if they did not had fired those guns, ngaba bafanga ngaba kubanga khona ezinye igameko zokushona kwabanye abantu kuyona indawo yesigameko. Exactly. So lento yokuthi bathi bayavalelisana ngokudubula, it's not right. Sengazi ukuthi nemndeni eshonelwe ingayicommunicator ikakhulukazi kubangani bomuntu osuke edlulile. Ngicabanga ukuthi amaholo njengoba engabafuni awabasukeli bathi bengaphakathi eholo badubule phezulu. Uma udubula phezulu phakathi eholo kwenzekalani? Kulimala neniqala sizinda kukodwa nje kuloko kwenza ukuthi isimo singabi ke esivumelekile emsuzweni yami ethi ayibe 10 nesishiyagalombili nobekushaya lona ke ihora lesikhombisa manje uvulela umsakazo thathe lethuba sikubingelele sikwamukele kulona ke uhlelo lwezindaba zomphakathi siyaziqeketha current affairs nesambe sethu umuzi kayise wakahlengwa ngomunye wabaholi ke kwinhlangano ebhekelela abangcwabi khona eNingizimu Afrika yonkana sibheke isigameko samnqobi Ndimande ke wakhona eNanda obesolakala njengomunye kwabaholi bayo ke iNanda Westgate okuyiqebana ekusolakala ke ukuthi belikade ke ligila ke imkhuba ingemibi emphakathini nokuhlalukayo ukuthi kwaba nesimo samaphoyisa esenzeka esikazange saze sahamba ngendlela eyiyona kwaholela ekuthenini ngisho ibhokisi labo njengabangcwabe saqinisekisa ke ukuthi yena umuzi kayisehlengwa ungomunye ke wabangcwabe uyibona babesingethe wona kumngcwabo wakhe ke umnqobi Ndimande khona ke eNanda mfethu ke sesiphetha uma kwenzeka ke kwisigameko esifunze lezi thina njenganomndeni ikuphi ekusuke kufanele sikwenze emva kokuba ke sewudlulile umngcwabo. Emva kokudlula komngcwabo ngicabanga ukuthi umndeni fanele ubizane wodwa uhlale phansi because ireality ithi imndeni nayo iyicause ya lento kade yenzeka ngoba mama usayibeka kanjalo ngeke ngakhuluma noanti wakhona emndenini but mangikhuluma naye indlela akhuluma ngayo ngaphansi kwesimo esibhlungu esibehlele kodwa ukhuluma ngendlela enakho ukuthi bewumndeni ababoni kuneqhaza eladlaleka ekutheni sicishe isimo sifana nalesi ngoba ngithengize ngimbuza ukuthi mawami mawuthi yena umnqobi uyasukelwa 100% impilo abeyiphila ibikwenza uziqhenye njenganengane wathi nje Nqobi beyiholela u350 wakhe engahluphi umuntu futhi wenzelwe uzungu mhlambe khona amaphoyisa axabana nawo. No mhlambe mfethu ngoba empilweni ngayifundisa ukukhuluma iqiniso noma kuyinini. Yes. You know izingane zinempilo eziwu2. Ingane ekhaya iyahlonipha esikoleni yenye ingane emgaqweni futhi yenye ingane. Yes. Kodwa ku impossible ukuthi umndeni kaMnqobo bungamazi umnqobo ukuthi unjani. It is impossible because sonke sikwi social media these days and ube trenda kakhulu ku social media. I want to say this. I took a video of what the funeral was like and posted it. It's in a day it went to 500,000, just 500,000 bayibona. Then you can't tell me ukuthi if one video in one or less than a day reaches 500,000, 500,000, you don't know ukuthi ingane yakho yenzana eminyango. It is impossible. Thina singabazali asiyithumi ingane ukuthi azigange. Kodwa ingane mayisigangile awukwazi ukuyivikela because this is what has led to where we are. Bekufanele abe family lesikhathi amaphoyisa oqala esafuna ukukhuluma nabo
efuna information, efuna cooperation, they should have cooperated with the police. They Right. shouldn't have taken iside leingane eyingezwe, because it's exactly what happened. When you leave what you should be doing as umzali, and you support what you should not be supporting, this is where we will end up. Ngiyafisa sengathi abazali uma ingane ingasekho, alikho icala ukubabiza abangani bayo ngoba bona ngeke bekwenze lutho, Yes. futhi wena bazokuhlonipha, bekuhloniphela umngane wabo lo ngasekho. La ekhaya sizobehave kanje, asifuni ukuthi lezi ingane zinaka ukulalela, zinaka ukukhuzana futhi mazizodwa. So I believe you cannot act delusional of what you know. We all know ukuthi impilo ephilwe izingane zethu njani. Akekho umzali ongazi. Yes, ekutheni behlonipha ngikuzwile. Not only kwi-family nakubantu abawumakhelwane ukuthi ubebahlonipha bona, but ekutheni abazi ukuthi wenzani la ibenza khona, hayi, it can't be true. Mhlonishwa asikubambe, siyazi ke ukuthi ukubamba kwethu vele ikhawu sazobaningi esizokwazi ukuthi siphinde sibe kanye nawe. Siyabonga kakhulu ngethuba. Angibonge kakhulu mfoka baba, ngibonge nakubalelili bembokodo, amini bentokozo FM. My apologies, my sincere apologies. Sesokwehlela ngezansi ngoba vele naye ayisekho. Oh yeah, bentokozo FM emakhaya, sengathi uNkulunkulu angasikelela sonke abe nathi. Ngiyakufisa futhi ukubalula ukuthi uBJ Funeral Directors uyinkampani engcwabayo, nawe uyophelela ezandleni zami, kufanele ngikuphathe kahle njengawo wonke umuntu. Inkosi nibusise. Right ke uyena ke umuzi kayise wakahlengwa ke ngomunye wabaholi bayo ke inhlangano ebhekelela abangcwabi eNingizimu Afrika. Yonkana masana uvula umsakazo esikhathi sami ngemzuzu 12 kanti ubekushadona ke ihora lesikhombisa. Khumbula na kanjani ke yonke lengxoxo uyakwazi ukuyithola kwi BMK Uju Production, BMK Uju Production kuona ke uYouTube, uzokwazi ke ukuthi uyifice injengoba injalo. Nawo ke ivideo eyathuthulwa uyena ke umhlonishwa umuzi khona ke emncwabeni uzosithumelela seqinisekisa ukuthi soyifaka kwi BMK Uju Production. Right, asiphuthume ngala bese siyabuya sihlabela phambili nalo ke uhlelo lwethu lwezindaba zomphakathi. Ichawe lezulu sigodlwana ze ekseni nebhodi namaphoyisa sahamba. They started shooting. Amaphoyisa abuyele emuva. And after that, it's history now that sekunabanye abangeke emhlabeni. Because if they did not had fired those guns, ngaba bafanga Kaba kubanga khona ezinye igameko zokushona kwabanye abantu kuyona indawo yesigameko. Exactly. So lento yokuthi bathi bayavalelisana ngokudubula, it's not right. Sengazi ukuthi nemndeni eshonelwe ingayicommunicator ikakhulukazi kubangani bomuntu osuke edlulile. Ngicabanga ukuthi amaholo njengoba engabafuni awabasukeli, bathi bengaphakathi eholo badubule phezulu. Uma udubula phezulu phakathi eholo kwenzekalani? Kulimala neniqala sizinda kukodwa nje kuloko kwenza ukuthi isimo singabi ke esivumelekile emsuzweni yami ethi ayibe 10 nesishiyagalombili nobekushadona ke ihora lesikhombisa. Manje uvulela umsakazo thathe lethuba sikubingelele sikwamukele kulona ke uhlelo lwezindaba zomphakathi. Siyaziqeketha current affairs nesambe sethu umuzi kayise wakahlengwa ngomunye wabaholi ke kwinhlangano ebhekelela abangcwabi khona eNingizimu Afrika. Yonkana sibheke isigameko samnqobi Ndimande ke wakhona eNanda obesolakala njengomunye kwabaholi bayo ke iNanda Westgate okuyiqebana ekusolakala ke ukuthi belikade ke ligila ke imkhuba ingemibi emphakathini nokuhlalukayo ukuthi kwaba nesimo samaphoyisa esenzeka esikazange saze sahamba ngendlela ayiyona okwaholela ekuthenini ngisho ibhokisi labo njengabangcwabi. Saqinisekisa ke ukuthi yena umuzi kayisehlengwa ungomunye ke wabangcwabi uyibona babesingethe wona kumngcwabo wakhe ke umnqobi endimande khona ke eNanda. Mfethu ke sesiphetha uma kwenzeka ke kwisigameko esifunze lezi thina njenganomndeni kuphi ekusuke kufanele sikwenze emva kokuba ke sewudlulile umngcwabo? Emva kokudlula komngcwabo
ngicabanga ukuthi umndeni fanele ubizane wodwa uhlale phansi because I reality ithi imndeni nayo iyicause yalento kade yenzeka ngoba mama usayibeka kanjalo ngeke ngakhuluma noanti wakhona emndenini but mangikhuluma naye indlela akhuluma ngayo ngaphansi kwesimo esibhlungu esibehlele kodwa ukhuluma ngendlela enakho ukuthi bewumndeni ababoni kuneqhaza eladlaleka ekutheni sicishe isimo sifana nalesi ngoba ngithengize ngimbuza ukuthi mawami mawuthi yena umnqobi uyasukelwa 100% impilo abeyiphila ibikwenza uziqhenye njenganengane wathi nje Nqobi beyiholela u350 wakhe engahluphi umuntu futhi wenzelwe uzungu mhlambe khona amaphoyisa axabana nawo no mhlambe mfethu ngoba empilweni ngayifundisa ukukhuluma iqiniso noma kuyinini yes you know izingane zinempilo eziwu2 ingane ekhaya iyahlonipha esikoleni yenye ingane emgaqweni futhi yenye ingane yes kodwa ku impossible ukuthi umndeni kaMnqobo bungamazi umnqobo ukuthi unjani it is impossible because sonke sikwi social media yes these days and ube trenda kakhulu ku social media I want to say this I took a video of what the funeral was like and posted it it's in a day it went to 500,000 just 500,000 bayibona. Then you can't tell me ukuthi if one video in one or less than a day reaches 500,000 500,000 you don't know ukuthi ingane yakho yenzana eminyango it is impossible thina singabazali asiyithumi ingane ukuthi azigange kodwa ingane mayisigangile awukwazi ukuyivikela because this is what has led to where we are bekufanele abe family lesikhathi amaphoyisa oqala esafuna ukukhuluma nabo efuna information efuna cooperation they should have cooperated with the police. They shouldn't have taken a side laying ingane eyingezwe because it's exactly what happened when you leave what you should be doing as umzali and you support what you should not be supporting. This is where we will end up. Ngiyafisa sengathi abazali uma ingane ingasekho alikho icala ukubabiza abangani bayo ngoba bona ngeke bekwenze lutho futhi wena bazokuhlonipha bekuhloniphela umngane wabo lo ngasekho la ekhaya sizobehave kanje asifuni ukuthi nokuthi lezi ingane zinaka ukulalela zinaka ukukhuzana futhi mazizodwa so I believe you cannot act delusional of what you know. We all know ukuthi impilo ephilwe izingane zethu njani akekho umzali ongazi yes ekutheni behlonipha ngikuzwile not only kwi family nakubantu abawumakhelwane ukuthi ubebahlonipha bona but ekutheni abazi ukuthi wenzani la ibenza khona hayi it can't be true. Mhlonishwa asikubambe siyazi ke ukuthi ukubamba kwethu vele ikhawu sazobaningi esizokwazi ukuthi siphinde sibe kanye nawe siyabonga kakhulu ngethuba.